Sanibonani South Africa yonke bathandi bomculo wonke nje jikelele ngihleli nezinsizwa ke lapha ikhokho umcineka umfoka longuzilo phansi lemthandeni kwamaphumulo ngiphinde ngihlale lapha nomthobisi umfoka Sithole phansi le enkandla enhloshane zithini insizwa madoda nisiphathele namhlanje bafowethu mina ngithanda ukusho into eyodwa mhla ka 30 March zikamile kobe kumanzi phansi emabhida abantu abafike bezobona into yamehlo abafika abantu bathenga amathikithi asithi support iphupho ngicabanga ukuthi umculo kaMaskandi wehlelwa into enhle kakhulu mangabe kuvela into ezifana nalezi zifanele kuba siyiseke ngayo yonke indlela uthini umthobisi umfoka Sithole 30 March asikhuluma kakhulu mangabe ungenalo ithikithi okwakho lokho phuthume emabhida koba konakele akekho umculo obengekho laphana ngisho le mpungose ko Eastern Cape uphethe nje amawele kaMamshawe lapha amawele kaMamshawe nale eLimpopo lapha ngiphethe uBenny Mayingane kobe konakele ngempela ngomhla ka 30 March okwakho nje ukuphuthuma eShoprite ufike uthenga ithikithi lakho uyivalele umlomo ngomhla ka 30 uyifakele ugqoke noma yini ozukuthi nje igqoke sizothi kungami kungawe kungathi sonke gcwalisa imabhida nazo